Hallelujah. Lithi iBhayibheli encwadini yaMarko chapter number 5. Kwakunendoda yayihlala emathuneni. Kwakunendoda yayiboshiwe. Kodwa kwafika uJesu wayikhulula. Siyethe Jesu. Okhulula. Siyethe Jesu. Okhulula. Hey, Nkosana. Lalela. Lithi iBhayibheli bazamile kanini. Ukukhulula sesituti. Kodwa yangakhululelanga. Kodwa wafika uJesu. Wafika Jesu. Lalela. Ungezela sozamile kanini. Kodwa ukhululekanga. Ungezela nemali usuyikhiphile. Kodwa kwenzeki lutho. Kodwa nawe uJesu. Elishisi lakhe.